Mlalelo wami, namhlanje sikwethulela inkulumo kaMavundla njengoba-ke abantu beba nemibono eminingi ukuthi uMavundla uqhamuke nemibono noma-ke ukhulume wathi kodwa-ke yena ubeke eseyiphawulela yena mathupha wafaka ividiyo kakhulu laphana ku-TikTok waphawula mayelana nensizwa uMjolisi. Ubeke esedlulisa izinto amfisela zona nezinto-ke ey'dala ukuthi amfisele lokhu amfisela khona. Engifisa ukuthi siqale sikhulume ngakho bafethu. UMjolisi uyimele, uyi-brand njengoba-ke kunegama elibhalwe ukuthi uMjolisi, kungeyena umfana kaKhuzani, kungeyena umfana kaMthandeni engakaze futhi asayine ngaphansi kwekhampani yabo. Ngicabanga ukuthi lokho ku-more than enough ey'ntweni ebangamfaka kuzona. Nokubona abantu sebemfaka laphana-ke ey'ntweni ey'ningi ukuthi cha, uyavela kakhulu ngasesayidini laKhuzani njengoba-ke befuna ukumseka noma-ke befuna ukulwa izimpi zabo ngaye. Kodwa-ke mina engingaku-advise abantu, imali lezivota ngayo, votela umuntu ngoba umthanda noma-ke umfisela okuhle. Ngiyamfisela okuhle uMjolisi, nami ngiwumfana weGoliva TV, okuwumfana esicishe esilingane noma-ke umfana esishiyana ibangana elincane naye, of which angeke ungamfisela into angayini into enhle efana nale, esikakhulukazi njengoba kunemoto ewinayo laphana. Simfisela kuhle ngaphansi kwaleso sigaba ukuthi cha, kungamenzela futhi ukuthi izinto zibe lula. Mlaleli wami, angizokwanda kakhulu kodwa-ke mina ngiyafisa ukuthi ngizuvula lakho emva kokulalela amazwi aMavundla ney'nqumo zakho ukuthi ngempela wena isiphi isinqumo osithathile ngendlela-ke uMjolisi avotelwe ngayo laphana-ke recognition eningi. Sethole nama-advice amaningi ukuthi cha, akangakhankasi noma akangayigqami ngokuhlukanisa unyaka ngoba kuzolimala i-brand uma ngabe-ke abantu kunjena uzokhumbula enye iy'nkulumo eyayikhulunywa usiqiniseko ukuthi cha, akangayixaki ngokufuna ukuwina. Lokhu ukuthi ungenele kwi-top 10 ku-more than enough for i-recognition ukuthi unominate-we ukhozi, kodwa-ke mase efuna ukuthi aze awine, lokho kuzomxaka ngoba noKhuzani kwamxaka after esehlukanise unyaka. Ngiyafisa ukuthi ngizuvula lakho mayelana nalolu daba masiqeda le nkulumo kaMavundla. Mina nawe hlangane comment section. Apheshe lapha amajongo namajongosi awunavela nayithela kusitiksiti samangelo bhoni. Delicious dick, umthondo lodlwa uskru bowubamba bowufaka emakhaleni bewuyuza bethi wow, what a dick. Ningayi lapha cha webafowethu, mhlawumbe umuntu akalithathe leli thuba afake elakhe ilaka ekuzwakaliseni ukutusa nokuncoma nokubongela ikakhulukazi umfana laphana. Khona igama likakhulunywa umkhaya wami lapho nje emnyama mfowapho. Ukubongela umfana uMjolisi emva kokutuselwa kwi-top 10 yokhozi. Akuyona ke into encane ukutuselwa kwi-brand engaka ya. Mangikhuluma ke ngebrand ngikhuluma nge-top 10 yokhozi. Ngicabanga ukuthi yebolekile na kwi-brand yalo ukhozi qobolwayo ngoba ukutuselwa nje lapha kukodwa kusho ukuthi ususesigabeni esithile sokuwongwa nokunconywa komsebenzi wakho. So kuyimanje mangaku uthi uyabheka kuma social media industries, platforms, whether it's radio, television, print media noma kiwona impela inkundla zokuxhumana lezo Facebook, TikTok, Instagram, uzobona ukuthi into etrendayo itrenda bese iyakufaka indaba yo top 10 yokhozi. Leyo nto ke ithi uma ngabe umuntu olikhathalele kakhulu igama brand uzokutusa ukuthi nawe lakhe igama likhona lapha. Leyo nto ke isho ke ukukhula komsebenzi, ukutuselwa nje, ukurecommendwa, ukunominate uzoba ingxenye yalapha. Isho ukuthi igama lakho ke alilincane, likhulu nje futhi kakhulu. So ke ngimbongela kuleso sigaba umfana wami ngoba umfana njengoba ngake ngaveza naseqaleni engimkhonze kakhulu nengimfisela futhi okuhle. Ngiyazi ukuthi le inkulu kakhulu lento yokuthi unominatiwe, yabona ke leyo kuwina ke yokuhlukanisa unyaka izobe ke seyi-cherry on top ngoba phela kuwina amavoti. Uma ke kungake kuthiwa ke uyawina lapho umfana, leyo nto isisho ukuthi sekuyisitembu leso aseyohlala njalo esinameke egameni lakhe uma kuqhutshekwa kuya phambili ukuthi no, ngimina uMjolisi lo owahlukanisa unyaka ka-2024. So nje ngifisa ukuthi ngimbongela ke ngezathu ke ezithile ke lo mfana kazana. Ngimbongela one ngoba umfana omncane kakhulu, yabo. Umfana omncane nje, ngimazi nje kusuke ebuncaneni bokuthi umfana uyisukela emakhaya. Ngimthandela lokho, number 1. Number 2, umfana uyithobile kakhulu, uyayazisa indawo yakhe emphakathini nje. Angimazi unxa kaMjolisi, angisho kimi mina
ngisho nje nakunoma ubani umfana ohloniphayo thina ke nje siwobhuti abadala siyabathanda abafana abahloniphayo ngoba naku ukuhlonipha kusuke kungasho phela umuntu uyamsaba kusuke kusho ukuthi nje uyayiqonda indawo yakho so ngimthusela lokho umfana oyithobe kakhulu engimfisela ukuthi ngalokho 3 umfana othanda isikole njengoba umfana uthanda isikole abaningi bayazi ngiyasithanda nje kakhulu isikole and le nto ibufakazi ke iphinde ikhuthaze nokwabafana abancane okunamakhono okufuna ukungena endimeni ukuthi yazini hey man ngena bathi bese italent lakho kwazi ukuthi ulibheke ngane ngemfundo ngoba namanje ngibuka ubunono nobunyoninco amanyuva ngayo ecwenga ibrand yakhe in between ipolitiki iningi ipolitiki la emculweni kwesinye isikhathi ongathi mawuyinaka leyo politiki bese iyayilimaza ibrand yakho yabo so uma ngabe kuukuthi leyo nto uyakwazi ukuyisheba nokurizina nokubuka izinto esigabeni esithile esifaka nesikole phakathi uyakwazi ukuthi lokhu ucwengile nje uthi ulokuthi uyinkeshemba yabona so umfana namanje babhiza bamdoza ngapha lokho ethi mina yimi le ngumjolisi and ngiyayithanda lonto ingivezela ngokusobala ukuthi asidlalanga ngemali yethu sabazali uma sikhokhela ingane sithi aziyofunda euniversity uyibambe nje kanjalo ufana ungavumi bese ngiphinda futhi ngizothi sengathi bonke abantu bebengenza ikakhulukazi abakhankasela umjolisi or ikakhulukazi ngithi abakhankasela umjolisi sengazi ukuthi ningamhlukanisa kwangempela nale politiki esiyaziyo kumaskandi engingaphawuli lutho ngayo okungobuhle nobubi bayo okwamanje but engithi sengazi ukuthi ngesikhathi umfana nimkhankasela ningammatanisi na politiki ningammatanisi na hlangothi ngoba umfana esimthandayo futhi esifisayo sengazi ukuthi angathandwa yibo bonke abantu kupossible nala kwamaskandi ukuthi singaba nomuntu ophakama impela nje kodwa kungekho ukuthi ukuliphi sibabonile ogatsheni baphakema amagama bale phezulu uma ungakuthi nje uzama ukummatanisa nokuthi uliphi uhlangothi uzokhumbula no ngabe ngidlalela ngayo onkosi yamagcokama emsingi abanye babantu esazi ukuthi baselokuzaneni abamataniseki nalutho baningi abaculi abakhona othola ukuthi bakukhethile nje ukuthi bacela ukuba umculi kamaskandi bacela ukuculela abantu naye ke ngimazi ekuleso sigaba esikanjalo so kulona uma ubani ofisa ukuphakamisa nokuphusha ibrand kamjolisi kulento ya top 10 sengazi ukuthi angangammatanisa amsuse ngempela nje kulento yama Blue Nation amsuse kulento yama Red Nation amshiye nje kumjolisi nje amphakamiseke amtuseke njengoba ke bekhona balokhu ke betusa ke bechaza ukuthi kungani njalo njalo so ke ngifuna ukuthi mphephethe mfana phakama sikubhekile siyakhalalisela sikufisela okuhle akuyona into encane lo ngene kuyona uNkulunkulu emuhle nabakwenu abavela kuqala uma bekubhekile phumelela mfowethu uhambe phambili siyojabula kanye nawe sihalalise kanye nawe ngoba ungowakwethu yilokho mfethu bengithi ke anguveze kusekuhle nje kuse early ngisaveza injabulo yami